Buka lalela uphile. Incwadi yesithathu, ukunqoba ngenkosi. Buka lalela uphile. Incwadi yesithathu, ukunqoba ngenkosi. Isingeniso. Ngiyanibingelela, sanibonani bangani. Kuleli khasethi nizokuzwa ukuthi uNkulunkulu wabasiza kanjani abantu bakwa-Israyeli ukunqoba izitha zabo. Wena nami singafunda kubona. Uma uzwa lo msindo, phenya isithombe esilandelayo encwadini ensundu. Isithombe sokuqala. uJoshua ulwa nama-Amaleki. Exodus 17 verse 8 to 13. Mateyu 19 verse 19. Abantu bakwa-Israyeli babengenalo izwe okwakungelabo. Babehlala ogwadule. uMose wabe engumholi wabo. Wakhetha indoda encane okwakunguJoshua ukuba ibe ngukaputeni, umholi wempi. Ama-Amaleki ahlasela u-Israyeli. Ngakho-ke uMose wathi kuJoshua, khetha amanye amadoda niphume niyolwa nama-Amaleki. Kusasa ngizokuma esicongweni sentaba nenduku kaNkulunkulu ezandleni zami. Kwathi ngesikhathi uMose esathandaza, uJoshua nama-Israyeli baphumelela ukuhlula ama-Amaleki. Kodwa izandla zikaMose zakhathala, wangabe esakwazi ukuziphakamisela phezulu. Ngalesi sikhathi ama-Amaleki aqala ukunqoba impi. Amadoda amabili aphakamisa izandla zakhe njengoba wabe ebambe induku kaNkulunkulu. Abantu bakaNkulunkulu benziwa baba namandla okunqoba isitha sabo uSathane, uma bethandaza ndawonye. Ngoba uJesu indodana kaNkulunkulu wathembisa izisebenzi zakhe, uma ababili benu bevumelana emhlabeni nganoma yini abayicelayo iyokwenzeka egameni likaBaba osezulwini. Uma ababili noma abathathu behlangana ngegama lami, nami ngiyakuba khona. Isithombe sesibili. Izinhloli nezithelo zaseKhanani. Numeri 13 verse 1 to 33. 14 verse 1 to 38. uNkulunkulu wathembisa izwe laseKhanani ku-Israyeli. Kwafika isikhathi lapho uNkulunkulu atshela uMose ukuba atshele amadoda ayohlola izwe. uMose wathuma abaholi abangu-12 kanye noJoshua noCaleb. Lamadoda abuya emva kwezinsuku ezingu-40 ephethe lo mlayezo. Siyile ezweni osithume kulona. Kuchichima uju nobisi, linonophele futhi livundile. Nazi izithelo zakhona. Kodwa abantu abahlala khona banamandla futhi amadolobha akhona aqinile. uCaleb wazithulisa ezinye izinhloli wathi, kuzomele sihambe siyolithatha lelozwe, ngoba sinakho ukukwenza lokho. Kodwa amadoda athi, ngeke sibahlasele labo bantu. Banamandla ngaphezu kwethu. Bagcwalisa umyalezo omubi ngezwe ngalobo busuku. Abantu bakhala bekhononda ngabaholi bakaNkulunkulu, uMose, u-Aroni kanye noNkulunkulu uqobo lwakhe. uNkulunkulu wathukuthela
ngoba abamethembanga. Wabaholela emuva ehlane iminyaka engu-40. Wonke ama-Israyeli angamethembanga uNkulunkulu afa ehlane. Isithombe sesithathu. Abantu bakwa-Israyeli bawela umfula. uJoshua 1 verse 1 to 2, Joshua 3 verse 1 to 17. Emva kokufa kukaMose, uNkulunkulu wakhetha uJoshua ukuba abe ngumholi. Wathi kuye, "Isisebenzi sami uMose sesifile. Manje wena nalabantu zilungiseleni ukuwela umfula iJorodani ningene ezweni engizoninika lona. Yiba namandla ube nesibindi, ngoba uzohola laba bantu ekuthatheni lelizwe. Ngafunga koyise ukuthi ngizokubanika." uNkulunkulu wathembisa ukuthi uJoshua wamyala ukuba alalele izwi lakhe. Wayesemtshela ukuthi kufanele enzeni. Abafundisi baka-Israyeli babenebhokisi elalikhethekile elalibizwa ngokuthi yi-Ark. Laliqukethe imithetho kaNkulunkulu eyayisezibhebheni zamatshe. uNkulunkulu wabatshela ukuthi bathwale i-Ark bayise emfuleni iJorodani. Umfula wawudla izindwali, kodwa kwathi lapho unyawo lomfundisi luthinta amanzi, umfula wayeka ugeleza wavele woma. Umfundisi wama phakathi emfuleni ngesikhathi abantu bewelela eJorodani, ezweni elomile. uNkulunkulu ufuna ukufundisa mina nawe ukuthi uma ekucela ukuthi wenze noma yini, kufanele simlalele. Simthembe ukuthi uzosisiza kulokho afuna ukuthi sikwenze. Isithombe sesine. Ukuwa kwezindonga zaseJerikho. Joshua 5 verse 13 to 7 verse 1. Abantu bakwa-Israyeli bakanisa eKhanana eduze kwedolobha laseJerikho. uNkulunkulu wathi kuJoshua, "Bheka, nginikela iJerikho ezandleni zakho, kanye nenkosi namabutho ayo. Zungeza idolobha namabutho ahlomile ukwenza lokhu izinsuku eziyisithupha." Abafundisi abayisikhombisa bathathe amacilongo phambi kwe-Ark kaNkulunkulu. Ngosuku lwesikhombisa zungeza idolobha izikhathi eziyisikhombisa, nabafundisi beshaya amacilongo. Uma uzwa umsindo wabo, shaya kakhulu icilongo bese uthi abantu bamemeze kakhulu. Ngaleso sikhathi izindonga zeJerikho zizowa. Abantu bonke bazokhuphuka. Abesilisa bangene phakathi. uJoshua nabantu benza njengoba uNkulunkulu ebayalile. Izindonga zeJerikho zawa, kwathi u-Israyeli wathatha idolobha. uNkulunkulu watshela u-Israyeli ukuthi bangatshontshi lutho. Kodwa indoda eyodwa u-Akhani akamlalelanga uNkulunkulu. Sizonitshela ngaye ekuhambeni kwesikhathi. Isithombe sesihlanu. Ama-Israyeli abaleka e-Ai. Joshua 7 verse 1 to 12, 6 verse 18, 19 and 24. Eduze kweJerikho kwakunedolobha lezitha elalibizwa ngokuthi i-Ai. uJoshua kwakufanele alithathe nalo. Wayesethumela amadoda ukuthi ayohlola khona. Izinhloli zabuya zathi, "Akufanele kuye bonke abantu ukuyohlasela, ngoba kunamadoda ambalwa."
babe nebutho elincane. uJoshua wathumela ibutho elincane ukuthi liyolwa i-Ai. Kodwa amadoda ase-Ai ayeqinile kunabo ngoba abehlula. Abanye bafa, abanye babaleka. uJoshua nabadala abaholi bakwa-Israyeli bawa ngobuso obukhathazekile phambi kwe-Ark kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wathi kuJoshua, "Sukuma wenzani phansi umboze ubuso. U-Israyeli wonile, baphule isethembiso engisenze nabo, bathathe elinye lamasiliva negolide obekufanele liye endlini kaNkulunkulu, futhi baqambe namanga. Yingakho u-Israyeli angakwazanga ukumelana nezitha zakhe. uNkulunkulu watshela ama-Israyeli ukuthi kufanele abuyisele isiliva negolide endlini yakhe. Kulokho siyafunda ukuthi uNkulunkulu kufanele ajezise labo abangamlaleli. Uma singamlaleli uNkulunkulu, sizizwisa ubuhlungu futhi sizwisa nabanye abantu. Isithombe sesithupha. Ukwahlulelwa kuka-Akhani. uJoshua 7 verse 14 to 26. uJoshua wabuthanisa bonke abantu bakwa-Israyeli phambi kukaNkulunkulu. uNkulunkulu wabonisa uJoshua ukuthi kwakungu-Akhani owayonile. uJoshua wathi ku-Akhani, "Ngitshele ukuthi wenzeni, ungangifihleli. Ngesikhathi ngibona izinto uNkulunkulu ayethe singazithathi, ingubo enhle, isiliva kanye nesigaxa segolide, ngakuthatha ngakufihla ngaphansi kwenhlabathi ethendeni lami." Amanye amadoda azithola zonke lezi zinto, azithatha azisa kuJoshua. U-Akhani nomndeni wakhe kanye nakho konke ayenakho kwabhujiswa njengoba uNkulunkulu ayeyalile. Emva kokuthukuthela, uNkulunkulu wathi kuJoshua, "Ungesabi, ungalahli ithemba. Thatha amabutho uhambe uyohlasela i-Ai. Njengoba ngiyinikela ezandleni zakho, inkosi yase-Ai, abantu bayo, idolobha layo kanye nezwe layo." U-Israyeli wamlalela uNkulunkulu wayinqoba i-Ai. uNkulunkulu ubona konke esikwenzayo. Ngeke sikufihle ukona kwethu phambi kukaNkulunkulu. Kodwa uma sizisola ngokweqiniso ngezono zethu futhi sivuma kuNkulunkulu, uyosithethelela futhi asihlanze ezonweni zethu. Isithombe sesikhombisa. Ilanga nenyanga kuyama ngqi. uJoshua 10 verse 1 to 14. Aboni bama-Amori baseKhanana baqala ukwesaba u-Israyeli. Amakhosi amahlanu ahlangana ndawonye alwa no-Israyeli. Kodwa uNkulunkulu wathi kuJoshua, "Ungabesabi, sengibanikela ezandleni zakho. Akekho noyedwa ozokumela." uJoshua namabutho akhe balwa nalezo zizwe, zawabalekela ama-Israyeli. uNkulunkulu waphosa amatshe amaningi ezitheni, abaningi babo bafa. Impi yaqhubeka usuku lonke. uJoshua wathandaza uNkulunkulu wenza ukuthi ilanga nenyanga kume ilanga lonke aze u-Israyeli anqobe izitha zakhe. Kwakungakaze kube khona usuku olunjengalolu. uNkulunkulu wasiza ekunqobeni izizwe eziyizoni zaseKhanani. Nakulesi sikhathi uNkulunkulu unamandla ekusizeni ukulwa nababi.
Isithombe sesishiyagalombili. uJoshua uyala abantu. uJoshua 23 verse 1 to 24 and Joshua 31. Esemdala uJoshua wabiza bonke abantu bakwa-Israyeli ndawonye. Wabakhumbuza ngezinto uNkulunkulu asebenzele zona, nangendlela abalwela ngayo. uJoshua wathi ku-Israyeli, "Yiba namandla, qaphela ulalele konke okubhalwe encwadini yemithetho kaMose ayithola kuNkulunkulu. Uma umsebenzela futhi umlalela uNkulunkulu, uyawukhipha zonke izizwe ngaphambi kwenu, nina nibe izindlalifa zaseKhanani. Uma nikhonza abanye onkulunkulu, niyoshabalala ezweni likaNkulunkulu anethembisa lona. Khethani manje ukuthi niyosebenzela bani." Bangani, uNkulunkulu wafeza zonke izithembiso zakhe kuJoshua naku-Israyeli. Wabanika izwe ukuba kube elabo, wanqoba izitha zabo. Isitha sethu nguSathane, kodwa sinomholi omkhulu owanqoba uSathane. UyiNkosi uJesu Kristu, indodana kaNkulunkulu. Kufanele simsebenzele futhi simlalele yena. Kubona bonke abamthandayo futhi abamlalelayo yena uNkulunkulu, ubathembisa indawo ezulwini engunaphakade. uNkulunkulu uyazigcina zonke izithembiso zakhe. Ngeke wakhetha namhlanje ukumsebenzela uNkulunkulu nokumsebenzela uJesu Kristu na? Isithombe sesishiyagalolunye. uDebora ukhulumela uNkulunkulu. Abahluleli 4 verse 1 to 9. Emva kokufa kukaJoshua, abantu bakwa-Israyeli bamhlamuka uNkulunkulu. Bakhonza izithixo zamaKhanani. Aba namandla phezu kwama-Israyeli, awaphatha ngesihluku. uDebora wayengumholi wakwa-Israyeli, wayeyinkosikazi ehlakaniphile. Abantu beza kuye ukuzolulekwa, futhi wayebasiza ekuxazululweni izingxabano zabo. Wazama ukubabuyisela emuva kuNkulunkulu ka-Israyeli. Ngelinye ilanga wabiza uBaraki, owayengumholi wamabutho ka-Israyeli. Wathi kuye, "Thatha amadoda angu-10,000 niye entabeni iThabhori. uSisera namabutho aseKhanada azoza azolwa nani, kodwa uNkulunkulu uzoninqobela." uBaraki wasaba wathi kuDebora, "Uma ungahambi, ngeke ngihambe." uDebora wathi, "Ngizohamba nawe, kodwa uNkulunkulu uzonikela uSiyera kowesifazane." Bangani, bonke abantu bafanele basebenzele uNkulunkulu ophilayo. Usiza labo abamthembayo nabamsebenzelayo. Isithombe seshumi. uNkulunkulu usiza ekunqobeni uSisera. Abahluleli 4 verse 10 to 16. uDebora noBaraki bahola impi yama-Israyeli ukuya entabeni iThabhori. uSisera namaKhanada baya khona ukuyolwa nama-Israyeli. uSisera wayenezinqola zensimbi ezingu-900. Zazakhelwe ukubamba impi. Lezi zinqola zazisinda ukuthi zingahamba kuleli bala losebe lomfula lapho kwakukhona impi yama-Israyeli. Ngesikhathi uBaraki nama-Israyeli beza bezohlasela uSisera, uNkulunkulu waletha ukuxakeka phakathi kwababusi bempi yamaKhanani.
Baqala babaleka ama-Israyeli abalandela, ababulala ngezinkemba. Ngosizo lukaNkulunkulu, amasotsha ama-Israyeli akwazi ukunqoba impi yamaKhanani. USisera kuphela owasinda ngokuthi agibele enqoleni yensimbi abaleke. Isithombe se-11. uJaweli ubulala uSisera. Abahluleli 4 verse 17 to 23. USisera wabalekela ethendeni lowesifazane owayenguJaweli. Wayengelona i-Israyeli. Abantu bakhe babengabangani nalabo bamaKhanani. uJaweli wathi kuSisera, "Woza manje ngaphakathi ungesabi." Wayeseya ngaphakathi wacasha ethendeni lakhe. Wamnika ubisi ukuthi aphuze, wayesemembathisa ngengubo yokulala. Wayeseyalala njalo uSisera. uJaweli wathatha kancane isikhonkwane nesando. Wasuka kancane waya kuSisera ngesikhathi esalele. Wayesembophela isikhonkwane ekhanda lakhe, walihlanganisa nomhlabathi phansi. Emva kwesikhashana uBaraki weza efuna uSisera. uJaweli wambiza wathi, "Woza, ngizokukhombisa le ndoda oyifunayo. Nangu uSisera la elele khona. Ufile, nekhanda lakhe linqonqothelwe phansi." Isithombe se-12. Ama-Israyeli ayajabula. Abahluleli 5 verse 1 to 31. uNkulunkulu wanika ama-Israyeli amandla okunqoba lawo maKhanani. uDebhora noBaraki bacula iculo lokubonga uNkulunkulu. Abantu bathokoza kanye nabo. Babejabule ukuba nomholi onjengoDebhora. Wayenjengomama kubona. Bamdumisa noJaweli ngoba wayengamesabi uSisera. uNkulunkulu wasebenzisa laba ababili besifazane ukusindisa ama-Israyeli. Bangani, uNkulunkulu usebenzisa labo ababukeka belula ukunqoba abanamandla. Sonke sinesitha esikhulu uSathane. Ukunqoba uSathane, uNkulunkulu wathumela iNkosi uJesu Kristu ukuthi asifele esiphambanweni. Lapho wafela izono zethu, ezakho nezami. Abantu abayizoni benza uJesu ukuthi afe. Bacabanga ukuthi uJesu wayelula. Uyakhumbula ukuthi ama-Israyeli anqoba izitha zawo ngenxa yamandla kaNkulunkulu. uJesu wanqoba uSathane isitha sawo, wonke umuntu ngesikhathi efa futhi evuka ekufeni. Ngesikhathi uJesu evuka ekufeni, wakhombisa ukuthi unqobe amandla esono, nokufa kanye noSathane, ovale amehlo abo bonke abantu. Ngalokho wasikhulula ezonweni nasemandleni esono. Ngenxa kaJesu namuhla singaba nokunqoba izono namandla kaSathane. Ngoba uJesu unika ukuphila okunaphakade kuwo wonke umuntu omthembayo nolalela yena. Ngakho-ke manje masicule, sithokoze, sidumise uNkulunkulu weqiniso. Isingeniso.
USathane ukhohlisa abantu futhi uzozama ukukhohlisa bonke abalandela izindlela zikaJesu. Kodwa uNkulunkulu wasikhombisa ukuthi ungaba kanjani namandla phezu kukaSathane. Lalela ufunde kulesi sifundo eBhayibhelini. Buka isithombe esilandelayo uma uzwa umsindo. Isithombe se-13. uGidiyoni nengelosi kaNkulunkulu. Abahluleli 6 verse 1 to 24. Abantu bakwa-Israyeli baphinda futhi bangamlalela uNkulunkulu. Benza izinto ezingalungile. Ngalokho uNkulunkulu wenza abantu bamaMidiyani babuse iminyaka eyi-7. AmaMidiyani abulala zonke izitshalo zama-Israyeli. Akhala efuna ukuthi uNkulunkulu abasize. Ngelinye ilanga indoda okuthiwa uGidiyoni yayihlakulela amabele ezivandeni zewayini. Wayewacashisela amaMidiyani. Ingelosi kaNkulunkulu yazibonakalisa kuGidiyoni yathi, "uNkulunkulu ukuwe, qhawe elinamandla." uGidiyoni waphendula wathi, "Uma inkosi inathi, yini kwenzeka lokhu kithi na?" Kodwa inkosi yamkhuthaza uGidiyoni yathi, "Hamba nalamandla onawo uyosindisa ama-Israyeli ezandleni zamaMidiyani. Angikuthumi na?" uGidiyoni wayazi ukuthi ulula futhi akabalulekile. Kodwa ingelosi kaNkulunkulu yathi kuye, "Ngizoba nawe futhi uzowanqoba amaMidiyani." Verse 16. uGidiyoni wanikeza ingelosi ukudla. Ingelosi yathinta ukudla ngenduku yayo. Ngokushesha kwagqabuka amalangabi, yanyamalala ingelosi. uGidiyoni wabona ukuthi uNkulunkulu lona ekade ekhuluma naye. uNkulunkulu wathembisa izisebenzi zakhe, uyohlala nazo njalo. Futhi unamandla ukuthi azisize ukwenza intando yakhe, noma sicabanga ukuthi silula kakhulu. Isithombe se-14. uGidiyoni ucekela phansi izithixo. Abahluleli 6 verse 25 to 32. Umndeni kaGidiyoni wawukhonza izithixo zaseKhanani. Lezi zithixo kwakuthiwa uBhali no-Ashera. uNkulunkulu wathi kuGidiyoni, "Dabula i-alithari likayihlo kuBhali bese usika insika ka-Ashera eceleni kwalo, bese wakha i-alithari likaNkulunkulu." uGidiyoni wayesaba abantu, kodwa wayemlalela uNkulunkulu. Ngalobo busuku wathatha amadoda angu-10 bahamba bayocekela phansi lezo zithixo. Abantu babediniwe befuna ukumbulala uGidiyoni, kodwa ubaba wakhe wamvikela wathi, "Uma isithixo siwuNkulunkulu ngempela, akazisindise." Kodwa kwenzekanga lokho. Bangani, uNkulunkulu mkhulu ngaphezu kwezithixo ezenziwe ngokhuni, ngamatshe, nanoma ngani enye. Masisabe silalele kuphela uNkulunkulu weqiniso. Isithombe se-15. Impi kaGidiyoni iphuza amanzi. Abahluleli 7 verse 1 to 7. AmaMidiyani ahlangana ndawonye ezokulwa nama-Israyeli. uGidiyoni wahlanganisa ibutho lakwa-Israyeli.
Kodwa uNkulunkulu wathi kuGidiyoni, "Unamadoda amaningi. Wonke umuntu osabayo akasale ekhaya." Iningi lamadoda kaGidiyoni asala ekhaya. uNkulunkulu wakhuluma futhi noGidiyoni wathi, "Asemaningi amadoda. Bayise emanzini, ngizokuvivinya khona mina." uGidiyoni wathatha amadoda wayowaphuzisa amanzi. Amadoda amaningi aguqa phansi aphuza njengezinja. Amadoda angu-300 kuphela aphuza ngezandla zawo. uNkulunkulu wayesethi, "La madoda angu-300 aphuze ngezandla, nginikela ezandleni zenu amaMidiyani ukuba niwanqobe." Isithombe se-16. Impi kaGidiyoni izungeza inkambi yamaMidiyani. Abahluleli 7 verse 16 to 25. Yayinkulu impi yamaMidiyani, yayibukeka njengesikhonyane ezweni. Isahluko 7 verse 12. Bona namakameli amaningi bahlangana esigodini. uGidiyoni wayenamadoda angu-300, kodwa uNkulunkulu wamtshela ayezokwenza. uGidiyoni wanika indoda ngayinye ibhodlela elikhulu necilongo elinesibani ngaphambili. Bazungeza inkambi yamaMidiyani phakathi kobusuku. Basebenza umsindo omkhulu, bonke kanye. Bashaya amacilongo, babulala amabhodlela, base bememeza kakhulu. Inkemba kaGidiyoni kaNkulunkulu. Isahluko 7 verse 20. AmaMidiyani ayesesabela izimpilo zawo, aqala ukubulalana wodwa. Abaleka. Wathumela izithunywa ukuba ziyolanda amadoda empi ka-Israyeli. Bawaxosha amaMidiyani babulala amaningi. Bangani, singaba buthakathaka kodwa uma sethemba silalela uNkulunkulu, uyakusisiza ekunqobeni isitha esikhulu, uSathane. Isithombe se-17. uSamsoni ubulala ibhubesi. Abahluleli 13 verse 1 to 14 and 19. Emva kokufa kukaGidiyoni aphinda ama-Israyeli amhlamuka uNkulunkulu. uNkulunkulu wayeka amaFilisti ukuba abajezise. Wayesethumela umholi wamnikela amandla okuba asindise u-Israyeli. Igama lakhe kwakunguSamsoni. Lapho umoya kaNkulunkulu wehlela kuSamsoni, waba namandla amaningi emzimbeni wakhe. uSamsoni wayethanda intombi yamaFilisti. Wayesethi kuyise, "Ngitholile yona, iyona engilungele." Ngesikhathi eya kubona intombazane, wahlaselwa ibhubesi. uSamsoni wayenamandla. Walibulala ngezandla. Washada lentombi yamaFilisti, kodwa yayingathembekile kuye. Wabulala amaFilisti angu-30 ngenxa yokudinwa. Bangani, izisebenzi zikaNkulunkulu kumele zishade nomuntu okholwayo kuNkulunkulu futhi ozimisele ukulalela nokugcina imiyalelo yakhe. Isithombe se-18. uSamsoni nezimpungushe esivandeni sikakolo. Abahluleli 15 verse 1 to 17. Emva kwesikhashana uSamsoni wabuyela emumva kumaFilisti ukuyovakashela inkosikazi yakhe.
Kodwa wafika uyise wayo esenikele kwenye indoda. uSamsoni wathi, "Manje nginelungelo lokuzibuyiselela kumaFilisti. Ngizobazwisa ubuhlungu." Waphuma wayobamba izimpungushe ezingama300, wazibophela ngemisila. Wayesebophela izibani ezivuthayo emisileni yazo, wazidedela zangena ezivandeni zikakolo zamaFilisti. Zasha zonke izitshalo zamaFilisti. AmaFilisti amzonda uSamsoni. Aya kuJuda ukuba ambophe. Ama-Israyeli aseJuda ambopha ase emusa kumaFilisti. Umoya kaNkulunkulu wehlela kuSamsoni ngamandla. Amaketangi akhe aqaqeka, wathatha umhlathi wembongolo, wabulala abantu abayizinkulungwane. Isithombe seshumi nesishiyagalolunye. AmaFilisti agunda izinwele zikaSamsoni. Abahluleli 16 verse 4-22. uSamsoni wayengakaze azigunde izinwele. Izinwele zakhe zazizinde, zaziwuphawu lokuthi ngokaNkulunkulu, omenze waba namandla. uSamsoni wathandana nomunye wesifazane wamaFilisti. Igama lakhe kwakunguDilayila. Wazama ukuthola imfihlo yamandla akhe. Ekugcineni wamtshela, "uNkulunkulu watshela abazali bami ukuthi bangibekele umsebenzi kaNkulunkulu. Uma ngingagunda izinwele zami, ngingalahlekelwa amandla." Ngobunye ubusuku uSamsoni elele, uDilayila wambiza amaFilisti. Bamgunda izinwele. uNkulunkulu wayesemshiya uSamsoni, walahlekelwa amandla akhe. AmaFilisti ambopha, amkompolota amehlo, ayesemisa etilongweni. Ngaleso sikhathi izinwele zakhula futhi. Isithombe 20. uSamsoni ubhubhisa amaFilisti. Abahluleli 16 verse 23-31. Ukuboshwa kukaSamsoni kwajabulisa amaFilisti. Abaholi bawo benzela izithixo umhlatshelo. Bamkhipha etilongweni uSamsoni oyimpumputha ukuba azobajabulisa. Kwakunabantu abaningi ethempelini, abangu-3,000 ophahleni. Bamenza inhlekisa. uSamsoni wacela bamncikise ezinsikeni zethempeli. Wathandaza kuNkulunkulu ethi, "Ngikhumbule ungiphe amandla futhi." Wadudula ngamandla izinsika ezimbili ngamandla. Ithempeli lawela phezu kwabo bonke. Wonke amaFilisti ayelapho kanye noSamsoni afa. uNkulunkulu wamnika ukunqoba kumaFilisti. Lapho esefa wabulala amaFilisti amaningi kunokuba esaphila. Bangani, ngamandla kaNkulunkulu kuphela anganqoba uSathane. Lamandla singawathola uma singabalandeli bakhe, simsebenzela futhi. Isithombe 21. uJesu uxosha omoya ababi. Luka 8 verse 26-39. Emva kweminyaka eminingi yoGidiyoni noSamsoni, uJesu wahlala ezweni lakwa-Israyeli. Ngelinye ilanga wahlangana nendoda eyayinemimoya emibi. Indoda yawa phambi kukaJesu yathi, "Ufunani kimi, Jesu, Ndodana kaNkulunkulu ophezulu?"
Le mimoya yayazi ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. uJesu wayiyala le mimoya ukuba iphume kuye. Yangena ezingulubeni ezaziseduzane. Zabaleka zawela eweni, zayongena olwandle zafa zonke. Abantu baqala ukubona ukuthi uJesu unamandla ngaphezu kwaSathane nemimoya emibi. Ngisho nale mimoya iyamlalela. Izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthi uJesu wanikwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Unamandla okuxosha imimoya emibi. Imimoya emibi inamandla amakhulu, kodwa ingakhishwa ngegama likaJesu nangamandla kaMoya oNgcwele. Isithombe 22. uJesu uxosha izoni. Luka 19 verse 45 to 48 kanye noLuka 20 verse 1 to 2. Ngelinye ilanga uJesu wangena ethempelini eJerusalema. Abantu base beguqule indlu kaNkulunkulu bayenza indawo yokudayisela. Babenza imali ngokuqhwaga abanye. uJesu wabaxoshela ngaphandle abadayisi ababi nezilwane. Waphinda wabatshela ngezwi likaNkulunkulu ethi, kubhaliwe ukuthi indlu yami iyoba yindlu yokukhuleka, kodwa nina niyiphendula umhume wabaphangi. Ngazo zonke izinsuku uJesu wayefundisa ethempelini. Kodwa abaholi bamaJuda babefuna ithuba lokumbulala uJesu. Ngelinye ilanga bambuza bathi, unamvumo yini yokwenza lokhu? Isithombe 23. uJesu uyaphila emva kokufa. Mateyu 28 verse 16 to 20. Abaholi bamaJuda babeyizitha zikaJesu. Basebenzisa abanye abantu ukumbulala. uJesu wabethelwa esiphambanweni sokhuni, lapho wafa. Kodwa ngosuku lwesithathu uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Wamnikeza amandla phezu kokufa. Ngeke aphinde afe futhi. Ukuvuka kwakhe kwabafileyo kwafakaza ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Wathi kubalandeli bakhe, wonke amandla asezulwini nasemhlabeni asenikezelwe kimina. Hambani nitshele abantu kuzo zonke izindawo ukuba babe ngabafundi bami. Nibafundise ukulalela konke engibayala ngakho. Ngiyohlala nginani. uJesu wanqoba isono nokufa. Kubo bonke abalandela uJesu, uNkulunkulu ubanikeza uMoya oNgcwele ukubasiza ekuthandeni uNkulunkulu nasekulaleleni izwi lakhe. Asithandeni silalele iNkosi uJesu. uJesu uyakuphila kithi. Impilo kaJesu impilo entsha evela kuNkulunkulu. Lempilo eyangunaphakade nakuba imizimba yethu ifa, leli ivangeli okumele wonke umuntu alizwe. Isithombe 24. Isosha likaNkulunkulu. Efesu 6 verse 10 to 18. uJesu wahlula uSathane, wasinikeza amandla okumelana naye nokuhlasela kwakhe okubi. Kodwa singakwenza lokhu uma sizimisele ngempi. Njengesotsha esithombeni. Uyilungele impi. Okokuqala kumele njalo sikhulume izwi likaNkulunkulu, futhi siphile njengoba lisiyala. Kumele silifake njengebhandi elisizungezile noma siya kuphi. Kumele sithande abanye senze lokhu okulungile phambi kukaNkulunkulu.
Izinto ezinhle esizenzayo nesizicabangayo nesizikhulumayo zisivikela njengehawu kuzenzo ezimbi namagama amabi. Kumele sizilungiselele ukutshela abanye ivangeli loxolo kuJesu. Kufana nokugqoka izicathulo zesosha. Kusisiza ekumelaneni noSathane nokusivikela ekulweni ezindleleni zakhe ezimbi. Kumele sikholwe ukuthi uJesu wafela ukusikhulula emandleni kaSathane nasezonweni. Lokhu ihawu lethu elivikela thina kuSathane. USathane ufuna ukusilingela ezonweni. Ufuna ukusibhidliza. Izwi likaNkulunkulu lisifundise ukuthi uJesu angasindisa lelo nalelo khola ekugqilazweni yisono. Amakhola avuka ekufeni aphile ukuphila okunaphakade. Imuvikela njengehelmethe ivikele ikhanda lesotsha. Izwi likaNkulunkulu liyinkemba yomoya oyingcwele. Iyiqiniso likaNkulunkulu. Wonke umuntu okholwayo kufanele asebenzise izwi likaNkulunkulu eliyiBhayibheli. Ukubhidliza amanga kaSathane. Kukho konke lokhu kufanele sithandaze uNkulunkulu, silalele izimpendulo zakhe, siphinde sithobele iziyalo zakhe. Futhi sinendlela kuNkulunkulu yokunqoba uSathane, nezono kanye nokufa unomphelo. Lalela nansi indaba yami, ngangisekulahleke, kodwa wehla umhlengi wami, wangikhipha ekufeni. Lo mhlengi ungubani na? uJesu akakomunye qha, wehla wafa, uvukile usesimele ezulwini, wabutela ubukhosi bakhe, wehla wafa emhlabeni. Igama linguJesu Kristu, malibongwe ezizweni. Lo mhlengi ungubani na? uJesu akakomunye qha, wehla wafa, uvukile usesimele ezulwini. Le ndaba isahamba njalo, ivusa basekufeni. Yebo iveza imvuselelo, isiqhuba endleleni. Lo mhlengi ungubani na? uJesu akakomunye qha, wehla wafa, uvukile usesimele ezulwini. Wena-ke wozozinikele, usabizwa vuma-ke, nawe uthole nansi inhlanhla, usindiswe namhlanje. Lo mhlengi ungubani na? uJesu akakomunye qha, wehla wafa, uvukile usesimele